Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, umme Onika. Namhlanje sizokhuluma nge-abortion, ectopic, and also miscarriages. Indaba deep le ngizokhuluma ngayo. Kakhulukazi abantu they think ukuthi into umoya ngaleso sikhathi umake isense ukuthi ngempela unanama reasons ukuthi ya ngempela lesisu kwamele sisuke manje. Abanye bayenzwa abantu ukuthi ba miscarry and also ectopic. Kakhulukazi abantu abanezingane endlulile, abantu spiritually gifted. That is my research and also into engiyibonayo manginceda abantu. Iningi labo uthola umuntu one-ectopic, umuntu o gifted, spiritually gifted, ngaba idlozini noma ingelosini. Now, lo mntana loyo is very important ukuthi lo mntana agezelwe. Aphiwe igama. Ngoba into enzakalayo baningi abantu abazitshela ukuthi banezilwane. Mangalo ukuthi awungihlezi ngigezana nesilwane, mawufika kulo muntu athi unesilwane, mawufika kulo athi unesilwane. Babuye bageze leso silwane bathi basilahlile ngeimbuzi nani. Kanti hayi sikhuluma nge-DNA efana nedlozi, kodwa idlozi eliyisipoko eli-athekayo ngaleso sikhathi ngoba alikakagezelwa. Ingakho nanoma uyohlolelwa, mina my signs mangihlolela umuntu, it's either uyoba unegazi lana noma ngibone isilwanyana esingagqokanga esingagqokile. So iwona ama-sign mina abantu abadala bangibonisa wona kakhulu ukuthi I know kunengane yandlula la. Leyo ngane leyo iyakhula nangokomoya. The very same day and also year oyenze abortion noma utholi ectopic ngayo. Iya corresponda ngamaphupho wengane ohlezi uyiphupha noma isilwane osiphuphayo ihamba kulo age. Kungani aphenduka isilwane ngoba ingane elahliwe. Wena mawungalahlwa manje lokumdala bakuthumele estradeni uyofunda ama tricks wokuphila. Ngaloko lo ngane izohlupha and not to say lokuhlanjululwa kwengane kuhlasela only it's a must kubo mama nakubo baba. Kukhona abo baba abakhelesi bafika endaweni afika lale kube one night stand akhohle lo muntu avala ifoni yakhe akasafuni lutho ngalo ntombazane. Bekuyindaba yangaleso sikhathi thola ukuthi umshiya pregnant decide ukwenza i-abortion. That is why ungamangali makuthiwa kukhala ingane kuwena. So it's very important ukuthi ingane iphiwe igama. Angeke ngikhulume deep nge-ritual ukuthi iperforma kanjani ngoba asifani. Ngeke ngiphikise efuna imbuzi, efuna inkukhu, efuna ini. Angithina singabothandazela kunasilwane esisihlabayo for yona. Kodwa it's very important ukuthi umntana umgezele umphakamisele. And kube khona laba njoba ngichaza ngithi iningi labo bama-abortion. Uzithole ukuthi wenza more than 2, 3, 4, 5, 6. It's happening. It's real. Lengane iyawabiza lengagezelwanga ama-abortion. Ibuye ishaye ne-miscarriage phezukwayo. So it's very important lo mntana uyadingakala ukuthi ayohlanganiswa nabantu abadala ngoba kubokhokho ubukeka njenge uyabona konje sisibizana ngesilokishi. Ngithi ngeke ngayikhuluma ukuthi mina ngintombi yaselokishini. Isirathani singasho njalo. Yini inja le ehamba estradeni edla noma kuphi ibukeka kanjalo ndibanga amahloni kumathongo amakhulu. Kuthi okay lo ingane yethu kodwa ke manje ayiyenzelwa ngendlela eright. So kuyadingakala ukuthi uyoyihlanganisa nabantu abadala. Umphahla wakhona yilo, that's why uba different ngoba it's between you namathongo akho nalecala lakhe kufanele kulungise.
ngakho uthole ukuthi eminye imiphahlo inotshwala obubovu obumhlophe and then kube khona ama-sweets, ama-cold drink, amakhekhe konke that kind. Ngoba la wenza lo msebenzi between not lento yokuthi nihlezi nidlisa abantu ukudla niqolise nisatisfy abantu abazodla ukudla ungazange ulungise nedlozi lakho. So it's very important yokuthi umntana we-abortion miscarriage bayagezelwa, bayahlanjululwa, baphiwa amagama, bayagcokiswa babe warm, and also bahlanganiswe nabantu abadala so that uzokwazi ukukhululeka. And nakhona lapho is very important uma uzazi ukuthi unesipho sikamoya noma sedlozi ukuthi mawuceda ukuyenza ukulungisa lelo cala ungene phezulu iyagribhona nawe spiritually, iyakuyenza bathini ukwazi ukuthatha umsebenzi wakho without a challenge. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi. Please don't forget to like the page and also subscribe. Emakhosini, Thokozani, Lesedi, Kganya.